Obone kwenzeka isigameko sokudutshulwa kwenkosi kule ndawo uthi ubabonile abasolwa. Uthi ucabanga ukuthi ukubulawa kwenkosi kuhlobene nombango womhlaba endaweni. Inkosi uMlaba wangena esihlalweni sobukhosi bakwaXimba ngo-1988 emva kokudutshulwa kubulawa umfowabo ngawo lo nyaka. Wangena kulesikhundla ngesikhathi kunodlame lombusazwe phakathi kwe-ANC ne-IFP. Lo mndeni wawuthathwa njengocheme ne-ANC. Akekho owaboshwa ngokubulala umfowabo kaMlaba. Inkosi uZibuse Mlaba yabaleka yaya ekubhaceni emva kokubulawa kamfowabo. Yabe siyeseka i-ANC ngokugcwele neyabe ivalwe umlomo ngaleso sikhathi. Inkosi uMlaba yasinda ezigamekweni eziningi zokusocongwa. Yabuya ekhaya kwaXimba ngo-1990 emva kokukhululwa kwe-ANC. Yaba ingxenye yezithunywa zabaholi beControlesa ezavakashela wayengumengameli we-ANC u-Oliver Tambo eLusaka eZambia ngo-1989. Abaholi be-ANC okukhona kubo Nelson Mandela, uThasi Sisulu Khrisani kanye nabanye bavakashela inkosi uMlaba kwaXimba isikhathi esiningana ngasekuqaleni kweminyaka yo-90. Wabe sephuma esihlalweni kwangena indodana yomfowabo uSimangaye Mlaba. Uhulumeni wesifundazwe uthi ukubulawa kwenkosi uMlaba kugubezela isifundazwe ngefu elimnyama kakhulu. UNdunankulu Sihlezi Kalala uthi uMlaba bekumholi obezinikele owabamba iqhaza elikhulu ukunqanda ukuchitheka kwegazi kulesifundazwe. Bezivaliwe-ke izitolo eCato izolo ntambama. Osomabhizinisi bathi basabela impilo yabo. Bengakaboshwa umuntu ngalesigameko.